Wait,
Siyabonga ke bantwana benkosi bazohamba bengadlile phela abantu afuneka abantu bahambe bengadlile kumnandi konke bantwana benkosi siyacela manje abantu bethi cwakala la kuthiwa khona izingane esazoculela umshumayeli nje wazo cishe 2 minutes sengizosuka ke mina ohlelweni uhlelo luzosala nabavangeli uhlelo lolu bazophatha abavangeli beorganize abantu bangena kanjani uma kuqedwe izingane ezocula kuyobe sekuthintwa ibandla la ekhaya lona ezoqala ke lingene ukuzobungaza umshumayeli walo njengoba kusuku lwalo namuhla amen uthi njengamanje nje ke sengicabanga ukuthi sekubhekene nezingane bekuthiwa zikhona la zizoyiculela umshumayeli wazo basebekiwe enkundleni zithanda ukumenzela okuhle
Amen. Zingasondela ke ingane mfundo. Njani? Igama lami ngiliyandani Ntuli, ngizosho inkondlo ngekufanisena lutho Umshumela Ngcobo. Ingekufanisena lutho Umshumela Ngcobo. Kuthi angigiye uma ngikucabanga. Nanxa ungenabo ubukhazikhazi, unemfudumalo nje kuphela, unothando nje kuphela, wanelisa izidingo zenhliziyo yami. Alikho ikhaya elifana nawe, ayikho indawo efana nawe, akekho ofana nami Umshumela Ngcobo. Le item elandelayo ngizocela bangcwele benkosi ube sithule sonke sithi cwaka. Ngisho ngabe ingoma uyayazi uzothula nje. Cela uchoir master eze ngaphambili oqalisayo olidayo kuzoba phakathi nendawo phela nemphahla emaceleni. Sonke sizothula kuzokhuluma ikeyboard ukhulume oculayo. Ngizoyazi ingoma fabu usuguqile khona manje. Ngicela ke ushaye kahle mfana kithi. Ke nizwe ukuthi sizama kanjani. Ngicela ke angazi noma ngiguqe ngibamba umbhobho noma ngenze njani. Ngabaningi. Seningaqala. Kaya lidanse manje lise umshumayelwane lona elivula indlela. Amabandla ngicela bayabhalisa kuNgcobo wasemfudumalweni kubaba uDube bayabhalisa abantu.
Umshuma ubaba uNgcobo uthisha akasukume ngenyawo mayibhalisa bembona abantu sukuma wethisha Ngcobo thisha we sukuma Ngcobo bekubona abantu abakwazi mfowethu woza hamba ngapha sukuma nje ungaguqi mfowethu hamba nje bekubone bonke abantu wena Ngcobo ozoya kuba abantu abazukusa kuwe umuntu ofuna ukubhalisa uzophakamisa isandla bese kuza uNgcobo kuye Ngcobo bhalisa umile nje musumbhalisa uba masuku umile uhambe kubantu bonke laba nabakhokheli ngoba umuntu ubona uphakamisa isandla uye kuye wena ufika umbhalisa uthi ithempeli lithile senomchwebani na kuNgcobo senimbone bonke abaphethe izipho bazokhombisa uNgcobo amagama ukuthi basukaphi ukuze bezobizwa ngamagama abo amen njengamanje nje ke seziyashaka inseyibuya kwenza uNgcobo ngokuthula liyalungiswa ngegroup mayingena bese ke sesiyathula lapha ensimbini amen kubekani bakhona onezwe lihle mabhuku thembeni mina nishukumisa inkundla phela lokuthi bani ngidedele manje hlabelani ngokuthanda kwenu nishukumisa inkundla niye kubazi inoko nje nangu bho kufanele uzithathe bana ninika umbhobho ninika abafundisi abafanele banika umbhobho ukumthithiza Sisenkonzo yokwamukela Umshu yamukela nawe sisenkonzo yokwamukela yamukela nawe sisenkonzo yokwamukela yamukela ithophe lasehlahlindlela bacala ngaphandle amen ehlahlindlela nje lonke Bongaziziki Bongayizikomu ngiyakela Bongaziziki